Sanibonani emakhaya. Iyanibingelela yamanyanda intokazi. Ngiyabonga kakhulu ngokungena ekhazini lami le-YouTube. Ngicela mandla ningi-support ngokuthi ni-like, ni-comment ebese na-subscribe. Kubona bonke abathe bangeseka, ngibonga kakhulu. Isandla sedlula ekhanda. Kanti-ke naze ihamba phambili ngaso lesikhathi. Ngiphinde ngiyabuya nekagogo indaba. Kuvela ukuthi uLuvo, umzukulu kagogo, uboshiwe yize umndeni obungafuni ukuthi uLuvo aboshwe. Bacele ukuthi bahlale baxoxisane njengomndeni noLuvo ngaphambi kokuba athathwe amaphoyisa. Kanti amaphoyisa awayengenanga leyo eyomndeni leso sicelo, abe esenza ngendlela yawo yomthetho, amthatha umfana uLuvo ayomvalela ngaphakathi ejele. Kanti-ke ugogo ube eseshawa i-stroke emva kokushawa umzukulu wakhe. Kanti-ke ngalana kuvela nentombi kaLuvo lo obeshaya ugogo wakhe. Ithi-ke le ntombi ugogo naye ube nokwakhe okuseceleni. Ugogo naye ubemhlukumeza udali wakhe, shuthi-ke usho uLuvo isoka lakhe. Kanti-ke kuningi okushiwo le ntombazanyana isekela isoka layo ngakho konke lokhu okwenzekalile. Ithi nje ugogo naye unezakhe indaba. Kanti-ke kubuhlungu kakhulu okwenzeke ugogo bakithi ngoba egcine sesibhedlela nje. Kanti-ke indaba kagogo ibisingenelwa nabanye abaphezulu abadumile kakhulu. Nosomizi ngike ngeza ukuthi nabo balingenelele lolu daba, kanye-ke noSicelo Mchunu, i-motivational speaker, nayo ibisingenelela kulolu daba lagogo ngokulekelela ugogo kulesikhathi esinzima adlula kusona. Eyamanyanda iyayibamba ividiyo namhlanje. Siphinde sihlangane kwelandelayo. Nibe nosuku oluhle.